Msandisi waGajendo, nginenkinga la, ngifuna indoda yami. Kunomama esidayisa naye lapha erank, indoda yami uyinika ukudla for free. So ngiyabasola ngathi bayajoba, bayathandana. So ngizongicela ningisize ngifuna indoda yami. Indoda yami ngisayazi endlini. Kunomama esidayisa naye erank lapha, ngiyasola ukuthi uthandana nayo le ndoda yami ngoba ngisho endlini ayisadli, imali ifika ithi sisuthi. Angitholi lutho kuyona. Ihleli nalo mama lo. So ngifuna nizongisiza la, ngizokhipha indoda yami lo mama. Angiyazi ke mina, angihlali nayo futhi la. Ayihlali la. Ngivulela umnyango ngibone. Ngeke uzukubone lokho. Emasisi into engayiqondi mina ukuthi uyazi ukuthi mhlawumbe bathandana nalo mfana. Akazi azasho umfana. Akaze nje akhulume ngaye. Angiyazi leyo nto mina. Sinathi uyazisithandana. Wena sisitheni nami. Ufake shothi ungenza isilipi. Ayikho lento ayisho ngeke uzukwazi ukuthi wena ungathandana nengane encane kanje ngeke uzukwazi ukuthi ungathandana nengane encane kanje. Iyona etshela ukuthi ngidala kunayo. Ne. Ngelo vula umnyango. Uthi mncane ukuthi ngabe mhlawumbe le video ojolo ukuyenza mhlawumbe emadodeni abantu noma mhlawumbe uyaqala. Aqala. Kuyawadla amadoda abantu. Angaze ngiyilandele indoda yakho mina ngithi ayimshela. Shuthi yabona ukuthi wena wadizelelana amadoda azakusiye nje. Shuthi nangaphansi kuyabanda sikusiwa amadoda. Namasavana la. Uyabanda shuthi nangaphansi. Indaba yakho manje sikhona ngiyakuzwa. Manje ninazi ingane? Sinazi ingane zintathu. Inkonzo iyasho ngempela umfundisi uyashumayela ngempela. Weshumayela sashumayela uthathwe lo mama lo waserank. Uyakulambisa wena. Uyangilambisa mina. Asihamba siyobona. Hello, sanibona unjabulo lo uKing. Namhlanje sivakashe kusisi. Angeke ke ngichaze kakhulu, usisi ozosichazela ukuthi njengoba esibizile usibizelini. Ngihamba nenkabi yami ke la niyayazi kakhulu, wenithanda kakhulu futhi ngicela ubabingelele mfowethu. Bingelele yonke South Africa yonke noma ngabe ukuphi la ukhona noma ngaphesheya kwentaba, phesheya kwezilwandle. Siyanithanda nibalekile. My sister. Yebo. Usibizile, sifikile sikuvakashele becela ukuthi usichazele ukuthi usibizile kwenzakala. Msandisi waGajendo, nginenkinga la, ngifuna indoda yami. Kunomama esidayisa naye lapha erank, indoda yami uyinika ukudla for free. So ngiyabasola ngathi bayajoba, bayathandana. So ngizongicela ningisize ngifuna indoda yami. Indoda yami ngisayazi endlini. Kunomama esidayisa naye erank lapha, ngiyasola ukuthi uthandana nayo le ndoda yami ngoba ngisho endlini ayisadli, imali ifika ithi sisuthi. Angitholi lutho kuyona. Ihleli nalo mama lo. So ngifuna nizongisiza la, ngizokhipha indoda yami lo mama. Manje mama udlala indlala, ususa kuphela okudleni khona la ulamba khona manje. Ngabe nesikhathi singanani nale ndoda? Just don't see. Because uphele nje 5 years isitsholo. Ngoba ngisho ilicense wenzelwa mina njengoba ine taxi drive. Imali zami. Wena udayisa erank? Yebo ngidayisa erank ukuhlanganisa nokuphathanisa. Erank manje mhlambe ni uprocess umnyama halukudla. Yebo lo sisahamba naye umnyama halukudla. Sefendlini asakudla ukudla ophekwe yini. Mhlambe singathi ukuya ucanga usukuphi njengamanje? Cathi ukuyena lo sisi kuba nasendlini alalanga khona namhlanje. Usenakho vele ungalala ekhaya? Yebo sejwayele. Manje lento yakuhlukumeza. Yangihlukumeza. Wena like nje umthatha njengokuthi mhlawumbe usofa silahlane wakho. Yebo. Bungadlali kodwa ngase uyadlala. Yebo mengadlali. Manje uthe masiqhubeka mhlawumbe ucanga ukuthi umuzi uphi konje kule mizi lapha ezansi? Ukhona nje le mizi la ezansi singaya nje khona cala inkaphe sekhona sombheka. Ungafiki kushaya abantu lapha ngiyakubona ukuthi hey udiniwe ophathekile kahle. Hayi ngidiniwe ngempela futhi. Sofike nje sizama ukuthi silungise kahle sizwe nanokuthi yini inkinga yakhe. Manje mengathi akasakuthandi uzokwenza njani? Yaphoqa vele sofa ngilo. Ngeke imali zami zihambe kangaka. Ngicela usube sethi asangithandi. Sazi sisizo. Mucabanga mhlawumbe ibandawonye labantu. Bandawonye. Shothi sekuyinto yakhe vele le.
Ya sekumuntu wakhe umuntu wami. Hayi sibona. Bona khona kuphi la sengakhona sisi. Ingala. Oh, uyakwazi vele sukuyamvakashela lo sisodayisa naye. Mekumngane amzwana kodwa angazi igcina uzongidlela umuntu wami. Oh. Yabona ukuthi akekho umngane endodeni. Hayi akekho. Yebo. Mucabanga somthola. Somthola la. Anokhe wena mhlawumbe uzokuzwa. Qoqo. Ubani? Yimina. Ufonani? Ngifuna wena ngicela ukukhuluma nawe. Ubani? Thandiso. Wakabani? Gatsheni. Ufonani? Ngifuna wena ngicela ukukhuluma nawe. Sese uyaphila sisi. Ngiyaphila. Awungeza nje. Khona umuntu esimbhekayo sisi. Animbhekayo njengoba? Uyaphila nguvumani from Ivumani film. Usisi uyamazi. Nithaze nize ngani? Sisi ungakumchazele kahle kahle mhlawumbe uzokuzwa. Ngize la njengomuntu esidayisana erank. Ngizofuna umuntu wami. Umuntu wakho. Sekwaphela 3 weeks umuntu wami angimazi. Ubani umuntu wakho? Uyindoda yami. Lo wadi uyiphakele erank ingasadli ngisho endlini, ingasangazi nami empedeni. Wena ungathi umdala kangaka kube nendoda engaka? Ngifuna yona ngizofuna yona. Angiyazi ke mina, angihlali nayo futhi la. Ayihlali la. Ngivulela umnyango ngibone. Ngeke uzukubone lokho. Ima sisi into engayiqondi mina ukuthi uyazi ukuthi mhlawumbe bathandana nalo mfana. Akazi azasho umfana. Akazi nje akhulume ngaye. Angiyazi leyo nto mina. Sisi kwenzeka kanjani lento angiqondi mina. Kwenzeka kanjani wena ukumtshela ukuthi umuntu wakho? Uyazi udlala ngani? Okusuka ukuthi nje ngoba bethandana nami mina lento engiyenzayo ngiyenza ngamabomu. Shuthi wenza amabomu ngicwasela mina. Ayikho lento ngeke uzukubone lokho. Ngeke uzukubone lokho. Ngeke uzukubone. Ngeke uzukubone lokho. Ngiyacabanga. Manje sisi wena senesikhathi ngana nithandana? Sine 2 years. Oh. Sina 2 years sithandana. Wena sisitheni na U5 shuthi ungenza isilipi. Ayikho lento ayisho ngeke uzukwazi ukuthi wena ungathandana nengane encane kanje ngeke uzukwazi ukuthi ungathandana nengane encane kanje. Iyona etshela ukuthi ngidala kunayo. Ne. Belo vula umnyango. uthi mncane uthi mdala lo. Uthi mdala kabi yena ngeke azathandane naye ngoba mdala kabi. Yina nyayishoyo. Eyayisho uyasho ukuthi uyamsupport umenzela yonke into kusho ukuthi kahle hle lo uthenga uthando umuntu othenga uthando lo. Emdala. Namhlanje yini edala ukuthi ungayi emsebenzini namhlanje yodayisa. Anginaso isikhathi sokuthi ngiyangizange ngikhathele. Ngikhathele. Ukhathazile. Ngikhathele. Ngikhathazwe yona yabo le uthi yona ke le ngikhathazile. Ikushiyeleni pho wena mawukuthi umuntu oright. Uyamthanda sisi wena? Ngiyamthanda siyathandana. Ima ukhona ngaphansi at least ukukhuluma naye. Ngiyasho ukuthi angimazi. Angimazi ukuthi ephuphumini. Ngiyana sembheke. Ngeke ze ngikwazi ukungena endlini yami. Ngeke ngikwazi ukungena endlini yami. Mayisisi ngiyacela bandla ukuthi yabona akubukeki kahle kuba ngeke umsindo la kugcwele nabantu bazoze babuke lento eyenzakalayo la kade sizama ukuthi yonke into silungise kahle besicela ukuthi usifake bandla endlini sihlale phansi. Wena ukuthi indoda yakho uyifone ngani indoda yakho? Anifona nani pho la kumina? Awuvula umnyango singene sifuna ukuyiprovela ukuthi ikhona noma ayikho. Sicela bandla sicela usifake endlini. Khona bacela la mnyango. Usekhona futhi. Yabo uthi ufeba kanjani lo mama? Imali. Kamahle mina. Hayi ngaphakathi ngaphakathi. Benbuza. Benbuza ngabe yami. Yebo ngabe khona inkinga. Yini usisi wakho noma umuntu wakho? Cha umuntu wami indaba. Oh lo uyini lo usisi lo muntu? Usisi bese inikela nje la kumina umazela nje erank. Umazele rank. Yebo. Cela usondeze. Kusinenkinga la uthi ukwazele rank ubhuti. Ungazele rank taxi driver wayenze lo wathi. Hayi ngeke uzokwazi. License wenze loba. Uzokwazi ukumthinta ngeke uzokwazi. Wenze loba. Ngeke uzokwazi. Ungaqamba mangimengonda wena. Ngeke phela bawuthanda. Wabevuka. Umine wena ovayo. Nibadala kangalinda ukuthi ngidize einganeni ukuze zithande ngeke uzokwazi ukumthinta. Wayingane endlini zambi undana nalo. Cha uba. Uba. Ungaze kufiza izinto enkosi yami. Uba. Ima sisi
In fact yini lo yenzayo uyamthanda noma umthandi usisi? Usisi nje bewugcina nje into ukuthi just in case mawukuthi kibe khona umuntu okhona endlini. Hayi ukuthini nje. Uyidlelani pho imali yakhe indawo wavuma kwenzela izinto? Uyena odla imali yami, mina ngimenzela izinto. Lento yabe uqambelana manga. Wena ungenzela izinto uzuthola i-PDP yami. Uba usebenza. Ilicense ayona imali yami. Uba usebenzayo. Wena wenzani? Imali la usuke khona la imali la usuke khona la usuka khona usuke la kade uqansi kade uhleli la usuka khona. Buwenzani? Buwenzani? Mendayisa rent nalomfazi. Udla indoda yami. Angithuhlele rent imali ngicukubuza Bengubo loyiqoke imali. Uyatiza phela wena. Asikho isidingo sokubuza imali yami yaserent esitayisela amazambane lo sisi. Wena ucabanga ima uthi wafika endlini enjani? Wafika endlini wama-spams. Azi lento le iyinkinga lento mfowethu. Wena waye mfethu udlale ngabantu besifazane mfethu awubona siyabaxhaphaza mhlawumbe. Akubona ukudlala Angizwa phosi. Akubona ukudlala bafana. Umucabanga wona usungamajina bafo mina ngimnganga thana nomuntu omngaka. Muyibuka wena. Imali bethu. Uthethe nibambisane 5 years ubungakuboni konke lokho ngaleso sikhathi. Cha futhi. Yabo izinto ziyashintsha ngokuya kweminyaka yabo. Hayi uthini abantu bayashintsha futhi iminyaka iyakhula. Manje ungacabanga wena xa ucubuza wena ke bafo. Ngiyakuzwa. Ubuyibeke position engikuyona. Ungenze njani? Ngeza njani? Mele ngibe neqiniso phela lapha inkinga yakho ubanga neqiniso bekumele umtshene efunga semfundo yini baba uyangicontrola uyangisebenzisa yabo uyangitshela ukuthi ngenzeni ngitshela ngibuye nina ngiyona ngani yakho baba semncane kabi samele ubani ukutshela usibuya nini manje mina ngimele yonto leyo mina ngithi umuntu ese-enjoy yabo mangina enjoy naye ngikhululeke hayi umuntu uzothi mangithi ngiyamove side naye akudingi anginingisha isikhathi sokuphefumula ubusuke wakuveza lokho yena akaziboni nje ukuthi mhlambe yena akaziboni nje ukuthi mingakanani kuwe akaboni hayibo awunesibindi siswabantu Usasusa imali yami. Wena uthola kahle sesiwena. Uthola kahle sesiwena. Uyena. Wena ukhipha ibhobo sekuyimali ukhitha imali yami. Ujwayele vele ngingathini into engayisho. Into ejwayele nje leyo yokukhokha. Umuntu engasho ukuthi vele basho kanje bonke bathi udla imali yami. Uba wasebenza baba. Uzosebenza imali yami. Yini omyenzeleyo noma uke umgezile lo muntu? Ngimgezile kwane sekusa driver imali yami PDP license imali yami yasematafuleni. No ngenza isimo uyangivasela fike kwangathi uzongenza isiphuphu. Udla indoda yami. Ubonile wawena. Indoda yami le ngiyayithanda futhi. Owami lo. Erenke bungakazibone erenke la ndayisa khona udla bungakazibonela ukuthi mhlambe bayathanda. Ngitsho siyamdayisa umnyama halo ngesimo ngibone ngoba engasabuye endlini. Uthole kanjani? Usulala endlini ulala ngaphandle. Uthole kanjani uthi umnyama halo? Ngithola kanjani ngokuthi ngithi nakudla ozodla kafuni yakolozi ngithi yini usuthi ngoba irenka uthengile mase ngibuza umngani ngimfona umngani uthengile athi ngimnemali ngisikwenzakala nangeslim umngani athi akwenzeki lutho kanti ungeslim uyalala naye bathanda afike endlini wapho ama-spams olale naye kuyimanje ugqoka umsonto wami lo ngitsonke sisuyolala nomngani asazokudlala ngisho ukuthi ingane wena ngoba uyakhokha ayisazokudlala ingane ngoba uyakhokha phela wena ngithi yindaba bafona ufuna ama-spams endlini indaba ungageza ufuna ama-spams endlini ingobuyeyisa usho njalo yini usumcheckisa mhlawumbe umcheckisi angisekho eduze kwakhe ngoba manje akaboni yini cabanga bafu uthi umuntu uthi uzama umbeke khoneni uyakubhitsheza fanele uthola isilendo kufanele vele akubhitsheze uzawubona nomzimba wakho ukuthi ungakanani enganeni hayibo manje lezi ingane entathe omithi sezona nizoyenza njani awunandaba nazo naye bafike oyingane hayi engayibonela ngithi uthe uyakwazi ukungenzela izinto indaba mina ngizolifaka uvo lwami side lami ngoba nami ingane ziyingcenye yami yena ngithi uthe uyondla yena uyakwazi ukondla mina ngahlulwa inganeni pho sisi yini ehehe kulo mfana ngiyamthanda awuboni ukuthi naye ngakujikela hayi angicabange kanjalo angani lo wakwazi ukuthi athathe ikhadi le uyangimangaza mengabethi ingane akazondli kodwa wakwazi ukuthatha ikhadi le ingane ayinike indoda kusho ukuthi kahle hle ingane zakhe yaziholi ziholelo wena ngane ikhadi lihlala kuyena ngoba uyadiza phela yena ngithi wena mama ukwenza kanjani uthatha ikhadi le ngane unikeze indoda
Angithembe phela irank ukuthi ngiyadayisa khona imali engiwena so ikhadi abhekelele opetrol kuyiphanta. Hayi ngoba udakwe uthando. No, uyadiza phela. kanti uthando lo dakwe laba abaphuza utshwala ngemali engane zami ikhadi. Wena balolile wena. Indoda inika ikhadi lezingane awunangqondo wena. Ingqondo awunayo. Angithi Awunayo ingqondo wena serious. Iyasebenza icash up ekhaya ukuthi kodliwe. Ikusiyela lento yokudiza kwakho ke. Ithu sebona ngemali engane zami. Wena uyidlina uyibhemi wena insuku. Ngemali yami kodwa udla imali yami. Ayikho imali nami hayibo ayikho nje wena ubolela kabi wena obonile Yayibona lento ngekhadi lezingane zakho Yayibona lento engisho wena ungayimela lento uma ukuthi ucabanga nomuntu leke kukhomba nje kuba akekho lo bafu ngabe kwenzakalani wena Shuthi ngizomelana nalento mina ke Endlini indaba uyakusikaza yini nasendlini Wenza lezi zinto azenzayo uyalwa uyabona ngiyapitshizeka la yabo ngiyapitshizeka la inkingi lapho bafuthi indaba engabonye nje asekho uyabona into angisekho hayi balele isikhathi esirongo siyasemngeni isidudla sidinga yosacile lo wena sihlwane nendoda yami ayikho leyo nto wena uboleka basangishe rank ngokusuthi imali eqole wena usibe lesibindi umntana uzolandela ingane akalaleli mina bafunga ngizwe ngeke ngincamela yebo ngizwe wena suke umbikela ukuthi izinto ongayithanda hayi bafu kuyayifanela uzobika mhlambe kuthathe lo suku ukuhlonipha but the next other day kuzokwenzeka kuzoqhubeka kugcineke khona yabo sengeke imelele leyo nto leyo mbini hayi ngeke but like sorry ngeke hayi sorry uze kube nje ulandela indoda yami uphi umqabula sheshe wakho waserenki ngoba phela wena ubhizi namadoda erenki kwakuntanga wakho ke lo wayengcono hayi lengane lothandana naye indoda yakhe kade ethandana naye ingawadla indoda yami ngoba mina ngumqabula sheshe uyafeba nje wena ufebelani shuthi yafanga wena uyafeba udla umuntu wami hayi bongathi umuntu wakho lo naye unesibindi siswabantu unesibindi ima umqabula sheshe mhlambe besebenzana nesikhathi eside naye bebathandana noma akekho nje umuntu ade engazi lapha erenki ukuthi bayathandana akekho ngisho yedwa kade engazi manje yini siswena lento uzoyiveza manje ngoba usuthatha indoda yakhe ngiyayiveza phela ngoba ukwazile ukusuka kwakhe wazo nomashazo na mutsho nomashazo ke rank wasuthatha umuntu wami lo muntu lo ngamthola abazali bakhe engabazi ukhuliswa yimina ugqokiswa yimina usuzomthola engcono nawo siyafeba sifana ngofasi feba soba uthu wena ufebe uzufebe nanendoda yami ulofebe bakho wena indaba phela landela lo isifebe chomu wazudla umuntu wami lo muntu ofike ngenalo segqwele anyathi amadoritos kuyimazi sonke tu imali yakho phela ngithi wena uyadiza phela wena usifebe mngani nawe sisuyisona nawe ubonile mngani wami ukhohla ke wena ubonile ngakwazi ungangena indoda hawu nawe ubonile abadunana kumina ungela ngisho imali order rank odiswe yimina namhlanje yes ngimodise imali yami namhlanje akusizeni mina angani besizana angisiza ukuthi udle indoda yami qinise ngudlise sike isidingo sokuthi wena uzongilethela la kwama makhamera ukhulume zonke lezo zinto ngizofuna indoda yami hayi khona indoda amakhamera ngwana ngizofuna indoda yami ngokwesifebe oyixovela uflower ufaka uyist uzakhele yakhe indoda xova uflower ufaka uyist uzakhele yakhe indoda yakho uyabanga ukuthi indoda yakho ufuna indoda yakho akho indoda yakho uma ufuna indoda yakho wena xova uflower ufaka uyist ukuze uthole indoda yakho ozozakhela yona wena uzusuka ubuya phi nalamakhamera la ucabangani ngizofuna ingane ziyakhala endlini azikwazi bakwazi ufoneleke ifona ifina amakhamera emzini wami ngoba ngizofuna indoda yami khombisa amakhamera sisifebe ngifuna uyathanda shema ukubuka udodwa sifebe somfazi nawu isifebe manje sisilento umshazo zonke umsheno balo waserank wakho ngizosudla indoda yami wena ubani umshazo zonke umsheno bayo kade ngahlukana nalowo muntu mina kade ngahlukana nalowo muntu uzobona naye lo ukuthi awuwisifebe nawu usazokubona umshwabani lento yakho ngoba udla imali yami ke ugqoka imali yami usengani ngcono mhlambe yena kunobe ngilengipitshiza wena uzobona lesi indaba afunga ubungamtshela usuyakupitshiza ungakamtholi usisi bafu khona lento yokwenza ukuthi awufuna ukuphoxa umuntu yabo wesuyenza soqalile uyaphoxa kumakhamera kwimali hayi bewalethelani ubeyiphoxa yena ufike nawo amakhamera usisibani ukhethiwe ngabe mhlawumbe lento idojolo ukuyenza mhlawumbe emadodeni abantu noma mhlawumbe yaqala angaze ngiyilandele indoda yakho mina ngithi ayimshele shuthi yabona ukuthi wena wadizelelana amadoda azakufiye nje shuthi nangaphansi kuyabanda sisibusiwa amadoda namasavana uyabanda shuthi nangaphansi angibandi mfana
uyasutha kanene. uyakhokhela wena ukulalwa. Hleli kwena uyadlula. Susi kahle hle wena Usazodla imali sifazane. Mina ayikho imali ayidlayo ke yami. Angigezi phela mina. Abantu ngeke ngisamnika imali sezodle yakho. Abantu ngesamakamera. Phinde i-taxi ngiyayithatha i-taxi yami. Usebenza i-taxi yami ngiyayithatha usebenza kanti. Ngiyasebenza. Waphinde ngiyadabula isathi ngiyayikephrefethi uzokubona. Enza noma yini ofuna ukuyenza kodwa kusalayo ngeke angaqhubeki nempilo ayikho lento oyichazayo. Uzoqhubeka nempilo yakhe. PDP nelicense wakho ngokwami ngiyathatha. Thatha konke okungokwakho vele ke kuthathe yena kodwa kusalayo. Ngeke uzozambe uzogqola uzoshiya mfa. Uphinde lo msopo ogqokile imali yami. Malini bro? R150 uzokushiya. Oy. Uzele ukuzobukwa la. Uzobukisa. Hey. Funa indlela ukuthi silungise lesimo le. Esalunga sifebe nasi. Sho solve isla. Alright. Vele sifebe solve simnandi ngakugcina kusona. Wena abantu esinjani sifebe ungekho mnandi udizela amadoda. Ngoba mina ngitheli ngindeyena wena nje wisifebe usazodlula. Ulinde wena lamakhala sithi sime soluka. Hamba mfana uhambe nepipi lakho unqunu ushingibo zami. Okuyafeba. Akho ngoba khumula la. Rubbish wena uzobhala emvoko. Konke bese uyaphumlisa la. Wena sifebe sompana nje shiya konke ngokwami manje ngiphume namakhamera. Nengubo zami mfana khumula sale nepipi leni sidle lepipi lakho ubonile sifebe na ubonile mfana namakhamera akho ubonile hamba namakhamera akho ngihambele nje angindawo hayi bekusho uzohlala nawe la ngeke uzokuboneke lokho zinje uzophuma kambe uzophuma abhlungu ngekusaba mnandi Ngikuzwa la ukhuluma indaba ye-tax une-tax futhi yebo ngine-tax Ima-ke bhuti wami ukuchazela. Le tax le yachoma ngaya kuyona ngisho yakhe. Eyabhuti wakhe. Yena uyisithombe nje sokuthi ngenzeke ilutho kumfowabo ngoba uyazi le ingozi lezinto zaserenke. Ngenzakalani? Balekela ulahlekela ubhuti wakhe lo. Ingakenza. Ingakufeba ngayi-tax yabhuti. hayi cha uyakwazi ukudiza udiza nange into zakini futhi Ingakufeba ngayi-tax yabhuti. hayi cha uyadiza sisi nange into zakini Hayi kulungile feba nge-tax. Hayi, Kodwa i-tax uyakwazi namhlanje ngiphuma ukwenza nayo ingubo eqole ngiphuma nazo. Hlukene. Inkinga yini? Qhubeka uthandane nomama. Yawisa amandla insizwa yabo. Wena hamba ne-tax yakho mina ngeke ngiwe. ngeke uzoyithatha-ke indoda sithathe izinto zakho Izinto zami ne-tax yabhuti. Ngizobona uzoyifrontisa ngoba i-tax wena phuma empilweni yakho. Umunyeke lo zobe Futhi ungaphindi uzondle ingane Hawu yakho. mfrentisa kalo zobumpintsha ke umunye. Frentisa lo zompitshiza omunye. Ulungile-ke ubuyisa konke ngokwami usale mfana. so kahle kahle awusamfundi awusamdingi Bafu ungafunela u10 kg ongaka kodwa. Ungizele namakhamera. Engishelwe ngakubona ukuthi ngu10 kg. Usenzokubona manje sesisusa imali zami ukuthi ngu10 nami kg. ngisathi ngifuna ukubuza lokho nje kodwa Hayi uthini bafu pretend uthola into oyifuna bese hey uyamuka. doda upretender for 5 years Hayi u5 years into encane bafu. Mufu ukuthi uyazi ukuthi ufuna empilweni encane. hey mfo Wesisi mangathiwa uyifaka ecathulweni zalo sisi awunazwelo mhlamba awunazwelo ngobani owakithi yini akuyena wasekhaya phela ngize ngibe nozwelelane angani uyena odizayo mina ngidezi mina indoda yabona sinasi silima kusho ukuthi yabona eyabona sifinishele mina angani uyakhokha phela akalindi ukuthi azabe nomuntu nje amshele baxoxe kahle ke kuyimande eqala ke angani ukhipha ngisho izinto zakho uyamuzwa manje i-tax yabhuti wakhe uyabona usisi lo ugwayi awutshalo ngichazele kahle ke ugwayi awutshalo usho ubugwayi sisi ugwayi lo bhenyayo cha ngikhuluma ngalo bhemayo ngikhuluma ngendoda manje sisi yonke lento le mina ngibona usimfeso vele umiyeke lo muntu uhlukane naye yabona Ayike ngiyabuyisa konke ngokwami sihlukane. I-tax yabhuti ingubo ayigqokile asale enqunu ngihambe. Aqhubeke naye umfazi. phela nanivumelene okuyinto bangani nanithandana akukho wena akwakwenzela kona wena uhleze nje ukhokha njalo kumfana Akukho ngithi uyasho ukuthi kade eqolo hlala kuyena wakhombisa ukuthi kade ingane hlala kuyena so hangise ngowami ukhombisa anamali usazodla ingane zakho nawe ngoba ingane zakho nawe uzojika umthatha unekhadi kwana wisifebe ngeke ngize ngiyenze lonto phela wena ongenangqondo wena lesifebe singenangqondo rubbish futhi ungaphinde udayise nami manje sawuhlukana amatafula hayi sisi ngabe ngirenta ngoba ubolile wisifebe hayi ngabe ngirenta kuwena hamba wokuchutha phambili ijubandeni yabo lento yakho isazoqhubeka ibabe njengoba usho ukuthi vele iyababa iyababa wathi iyababa ibabiswa yini ingawudla amadoda abantu obuhlezi batshiwe ngihleze ngibatshiwe yes ihlezi babili into yakho
Ulo ababa lapha erenki wakutshena leyo nto. Lo lala naye wena. Nawo siqomisa uba usiwe rank umuntu wesibili umuntu wami. Shuthi sinamadoda 1 nalo. Hayi sisangazi ke mina ukuthi babiswa yini. Uyafeba nawe. Into yakhe iyaluma. Understand ukuthi ukhuluma ngani vele. Ukhuluma ngani muthi into yakhe. Yonke iso uyaze lapha phona sengiyeke ngalala mina nawe. Sengiyeke ngalala yini mina nawe. Sotsho umsabangani thina. Uyayithatha kwena kusuthi leyo. Mina ngiyazi. Ayisivela wasibela phandle wendoda ihlezi batshiwe ihlezi baba. Hayi baba uyayazwa nalanto. Ngeke ayazi vele. Wena ungakhuluma kakhulu ngokuyimathi uvukelwa nje. Through ile ncika kade uyidli kulalisa ngepipa kuthekela imbiza right. Ungakudla ukudla ongakufili. Inyanga futhi. Ngikubuza lokho Abadala bakho yangiseyinyangeni. Ngizole kahle isifo mingavuka. Uzulebele ulandela nengane. Hayi bo cha sisiningi imali Uthi bengavuka umbuzo uzokuchazela aba. Mfowethu ngikubona umncane nje mfethu uthi usungaba nenduku engavuki izithini. izona zonke izinto bafisa ukuthi mangiyifikele ngiyidakelwe ngifele ngiyinoma yini ngoba angimfundi duze kwami. Inkingi isimilo fungusankunzi nje. Isimilo sewazi uvusa into wena ukuthi uyabhora. wena ungasiza if ingavuka weyinciki yehlela ngezansi inciki siyavuka kulo. Wena uzohleza unwaya lapho unwaye lo batshiwe la babene. Into ayithatha kwena mina ngiyazi. Yes sifeba nawe usazobona. Sifebe leso sazosibona naso sazosuka kusona uhleli. Ingaka ubatshele ubatsho udla indoda yami. Ingoba sokaxoxa usave mnandi imphetheni wenzana kahle. Wasuyangithatha wena umuntu wami. Wabuthi ufuna ukutesta lento. Irong into uxoxa umngane wakho ngesola. Ngazi ukusala kangani. Wethandeka mina ngaze ngithume idodo ukuthi mina izongishela bangithi. Wena wayishela indoda yami ngoba ukhana ngoba yenza kumina phela kusuka ukuthi ngoba yona yabantu yabanda sisi. Akokubanda lokho kusebe bakho wena uyabanda. Washo vele uze uzolandela ingane engaka nje umdala kangaka. Wathi uhlezi unwaya. Uzilandele ngobani. Owesibili sazosala. Wena usazosala lesifebe lesibabatshwana. Wena uyadizaka ingako nje usale emadodeni ngoba uyakhokha ngisiyakho. Ngiyakhokha manje. Into zakini namathethe wena. Ngiphuca yonke into ngokwami. Thatha kodwa indoda uzuyithatha thatha yonke into uzuyithatha indoda. Uzokushiya. Ngeke uzokwazi ukuthatha indoda. Sala nesoka lami. Uyabatshwa wena. Nawe sifebe esidizayo. Hey mfo. Mfethu yini ehlekisana mfethu? Yini ehlekisana? Ujabule phela Uzobona uhle ngalo mngane omsibanga wena Cha lento bafabo kube mhlawumbe ungibizile wangifonela ngibuyise eceleni instead of eza nama camera ngabe mhlawumbe kube ngcono. Awusezi. Bengeka ku 10 kg lo uthi 10 kg. Mengomtshela. Awubona usuxhaphaza umuntu wesifazana. Khona ukhombisa oba la endlini. uyena awubona usuke ezothenga ukudla ntu usuwezolala ukudla imongozi yakho yenzakalayo awubona uzokufayila ushef angeke azakwazi yabo lezi inyanga athi uyayihamba ukuzosize ngeke uzukwazi ngisiza ipipi ngangeze ngihamba inyanga ngangimthatha umuntu ongenatwa ulopholo wanalutho uyawuthola uzuze la endlini ngantona buzolanda naye ngizolanda lopholo ngifuna ngitshele ngifuna ngitshele kuma camera sekuphelela ngiselo ngokwami netext yabhutwa amayibi baby mtshana aphume nalama camera akhe usamthanda noma umthanda ngicela umtshela uthi awusamthanda awuthunyangwa yimina ngithi bye uyena oyifikele la oyilethela lama camera bye cha ungeze yathi ama camera athi ngale awusangifuni bye manje yonke lento mfethu iyakujabulisa nendlela enzeka ngayo kungcono sekungcono sekuphuma liqiniso vele kucineni kungcono sisi uthe ufunani kuye ubhuti ingubo lezi ayigqokile ngicela ayibuyise i-tax yabhuti wami ngiyayidinga i-license yami PPP konke ngiyafuna ukusho la shini la ukusho lo umuntu okumele awusawisheni ama-camera akho manje muwazi kanti ama-camera uzosheni musumbiza ngosheni awona isheni yakho ethabizwa mina ama-camera ukubuza ukuthi mina umuntu ofana ngixoshwe mina bafo ubhuti wakhe akuyena umuntu ubani okufaka emsebenzini ubhuti wakhe ngifuna wafakwa nina afaka ngobhuti mina akhuluma nobhuti uzowenza sure ukuthi uyaxoshwa yes uzomthola ubhuti wami samfuqa i-tax shuthi kuzolamba okay akunankinga vele usungalile okay akunasinkinga sisi makukhona umuntu okuthandayo ngizovuka ngayo ngizoqoma hayi bokade eqoma lo akaqali phela uzokubona uhambe naye mfowethu sisi uzoba right okay sambe sekubhlungu manje lokho ngibuka usise ephoxeka kanje sisi yebo uyamthanda ngiyamthanda siyathandana kahle izinto bungazenza ngendlela hayi so uyimisele ngani ngaye ngimisela ngani uthi siqhubeke nempilo ngeke umiyeke ngeke udlale ngaye hayi ngeke ngizengidlala ucabanga ukuthi kusasa ngadopha umngane wakho
Angezani? Angalala nomngane wakho. Umngani ngaba? Ubhuti lo. Mase ngasangithandi phela. Oh, ngeke ube nankinga. Hayi ngeke ngize ngibe nankinga. Okay. Bafo. Umhage ngiboza uyamthanda. Umhage ngibonisa uyamthanda. Wamaka ngeside. Usuyashade sanibhuti kanti. Kanti bhuti Kanti yini namthandani? phela lendini. Noma nawe uyamyuza mhlawumbe khona ama-understand side eceleni. Hayi sina kusho ukuthi uzothi siqabulane kumakhamera ngeke sibe angicela nihambe Nisale kahle, niyazi. Hambani Asembeni mfowethu.